Sikubingelele sikwamukele indabeni zehora lesikhombisa kusihlwa lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela bukhoma ekomkhulu lezi ndaba eAuckland Park eGoli alikho elishonal ngena indaba zalo ake sibheke ezinohlonze namhlanje kusihlwa. The stage that we are in now it's a long and difficult stage because you now have to look for 39 bodies in a structure of 5 stories that have collapsed. Ithimba labatakuli liyaqhubeka nomsebenzi wokuzama ukutakula abantu abangaphezulu kwama-30 abavalelekile ngemuva kokubhidlika kwesakhiwo esinezitezi ezine esibhidlike ngomsombuluko eGeorge eWestern Cape. The story of 30 years of democracy contained in this report is an honest and critical appraisal. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa usechaze umbiko obheka iminyaka engama-30 elakuleli lazuza intando yabantu njengoveza isithombe esiyiqiniso mayelana nempumelelo yeNingizimu Afrika kanye nezingqinamba lelizwe eselibhekene nazo. Iyaqhubeka imizamo yokutakula abantu abagqitshwe yimfucuza yesakhiwo ebesakhiwa esibhidlike ngomsombuluko eGeorge Western Cape. Okwamanje bayisikhombisa oseqinisekisiwe ukuthi baphangalele kule ngozi kanti babalelwa kwabangama-39 abantu abasavaleleke ngaphansi. Namhlanje usuku lwesithathu ithimba labatakuli lisebenza ngokungakhathali lihle ngabagqitshwe yimfucuza. Ngezithuba zehora lesishiyagalombili ekuseni leli thimba lidalule ukuthi kusukela izolo ebusuku likwazile ukutakula abantu abayisithupha. In our work sessions early evening to 6 o'clock this morning, we were able to recover 5 live people. In fact 6 live people. So there were the 4 people stuck in the basement and we started getting the first ones out yesterday afternoon. So we were able to recover all of them alive. 3 of them were actually in very good shape. So then at 1:30 this morning we recovered a woman out of the structure. She's gone to hospital. Kepha ngokuhamba kosuku akuzange kube nomnyakazo otheni njengoba abatakuli bethu umsebenzi wabo ubambezelekile ngenxa yezokuphepha. Kodwa ke kusasa lolu hlelo luzoshintsha. The stage that we are in now it's a long and difficult stage because you now have to look for 39 bodies in a structure of 5 stories that have collapsed. So you literally have a building like that which is sitting here. Trying to find those bodies is very, very difficult. You have to break a lot of concrete and we are in a phase now where we sort of moving away from rescue equipment to demolition equipment. Doesn't mean we're moving from rescue to recovery, but we have to change the equipment because of the condition of the building. Abangama-36 sebehlengiwe abayi-11 kubona kwembulwa kwembeswa esibhedlela. Uhlelo lokutakula luzoqhubeka kuze kutholakale wonke umuntu ovalelekile. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa namhlanje wethule umqingo wombiko obukeza ibanga eselihanjwe uhulumeni kule minyaka engama-30 yentando yeningi. Inhloso yokwethula kwalolu hlobo lombiko kuhloswe ngakho ukuhlonza lokho kuyizinselelo nokuzokwazi ukunika umkhombandlela ocacile ngokuthi izolibheke phi ngokohlelo lemigomo yokuthuthukiswa kwalo. Lo mqingo wombiko uphume nezincomo ezingama-26. Umengameli Ramaphosa ekwemukeleni kwakhe lo mqingo wembiko ubalule ukuthi ugxile kakhulu kulokho okube izinselelo kanye nempumelelo kule minyaka edlule ngama-30 kuhulumeni wentando yeningi njengoba ubuka ngokujulile ibanga eselihanjwe iNingizimu Afrika selokhu yakhululeka. The story of 30 years of democracy contained in this report is an honest and critical appraisal. It presents both light and shade, both progress and challenges. Umengameli ubalule nokuthi bayazi ukuthi kusenesigidi zabantu baseNingizimu Afrika abangakahlomuli njengokwezethembiso ezenziwa ngo-1994 mhla kungena uhulumeni wentando yeningi emandleni. Our goal is a better South Africa, a transformed South Africa, a South Africa that leaves no one behind. The story of 30 years of democracy contained in this report is an honest and critical appraisal. Maqondana nembono yabaqagula ukuthi elakuleli selisemgudwini wamazwe abheke weni umengameli akavumelani nalokho. People often say, oh, South Africa is moving
is becoming a failed state and so forth. And sometimes it is said by very highly learned people. And they fail to understand that this democracy that we put together, inspired by the Freedom Charter, is a robust democracy. It has got institutions which are there to support our democracy. Zingamashumi amabili nanye namhlanje izinsuku ezisele ngaphambi kokhetho likazwelonke nokuzoba olwehlandla lesikhombisa kule minyaka engamashumi amathathu yentando yeningi. Iphini lokuqala likanobhala jikelele we-ANC uNomvula Mkonyane lithi iqembu selinxenxe abaholi bamazwe ase-Afrika ukuba bazoba izingqapheli zokhetho. Mkonyane bekhuluma ngesikhathi engena umuzi nomuzi kumasipala waseMkhambathini. Izakhamuzi zaseMidlovu maphakathi neKwaZulu Natal zithi nakuba ziyibona intuthuko endaweni kodwa kusekhona la kushoda khona. iMidlovu iyindawo yasemakhaya ngaphansi kukamasipala wendawo uMkhambathini esifundeni uMgungundlovu. Iphini lokuqala likanobhala jikelele we-ANC unkosikazi Nomvula Mkonyane uvakashele izakhamuzi kule ndawo ekhankasela ukhetho. Lezi zakhamuzi zithi zifuna amavoti azo alethe uguquko emphakathini. Ngithi ngivote qhubeke nokuthi uhulumeni wethu asisize. Ngoba uhulumeni usebenzile, sinamanzi, sinemixhaso, sinogesi, konke usenzelile. Uhulumeni engacela umgaqo wethu mumbi. Singakulindela nje kulezi ndawo, singalindela ukuthi sibe nawo amanzi nekuhlupha kogesi kuyaba khona kuyasihlukumeza. uMokonyane uthi uyabonakala umsebenzi wamavolontiya eqembu emphakathini. Leli qembu lithi linethemba lokuthi lizofunda kwabanye abaholi base-Afrika ukuze libuyise omasipala ababalahlekile. Njengoba nathi simenywa amanye amaqembu la eAfrika nomhlaba wonke jikelele nakithina futhi senza kanjalo besilapha eZimbabwe besilapha neDRC besikwamanye ama elections nawo aqeda ukwenzakala kwamanje ngempela sizosebenzisana nabo ngoba nathi sifundile kubona sifundile ukuthi kusetshenzwa kanjani ukuthi uzofikelele enzansi lapha njengoba sibona futhi naseNdiya njengoba bezilungiselela ukhetho. uMokonyane uphinde wasebenzisa leli thuba ukubheka ukuthi izakhamuzi zibhalisile yini ukuvota okhethweni lukazwelonke oluzayo. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eMidlovu. Ikhomishoni yezokhetho isihlabe yahlikiza imizamo yamaqembu amathathu ezombusazwe yokuphikisa isinqumo sokunqatshelwa kwawo ukuthi angenele ukhetho lwakulonyaka. Amaqembu amathathu afake izicelo iLabour Party, African Congress for Transformation kanye neAfrican Alliance of Social Democrats. Amanye amaqembu ezombusazwe ngeke abe ingxenye yokhetho lwakulonyaka njengoba ehlulekile ukulandela umyalelo wezigatshana sama-27 somthetho wokhetho. Of course, it is unfortunate that these applicants, that these parties will not compete in the elections. It is unfortunate that their supporters will not be able to vote for the parties they want to vote for. La maqembu amathathu wona amaqembu anqatshela ukuba angenela ukhetho oluzayo njengoba ahluleka ukulandela umyalelo wezigatshana sama-27 somthetho wokhetho. Emva kokuhluleka kwawo la maqembu abesebeka amabala uhlelo lwezobuchwepheshe lwekhomishana yezokhetho athi alisebenzanga kahle. There are frequent references to a handful or a very small minority of parties who are unable to upload the information in time. Inkantolo ibuze nokuthi ingani kungamaqembu amancane ahluleka ukwenza okufanele kodwa amanye amaqembu amaningi akwazi ukuhlangabezana nomnqamlajuqu we-IEC. Here you have a party waiting until the very last day, not registering multiple sub-users when it chooses the most inefficient method, uploading. We are told that if you'd offline prepared a full spreadsheet, you could have uploaded all of it at once. Amaqembu athi lesi siphakamisa asinabo ubulungiswa njengoba zaba ngaphezulu kwamandla awo ingqinamba ezaholela ekutheni ehluleka ukuthumela imfanelo ngesikhathi. Kulolu daba sisagodliwe isinqumo.
Umholi we-African Congress for Transformation u-Ace Magashule uthi uyazethemba ukuthi uzodla umhlanganiso esifundazweni Free State okhethweni lukazwelonke. Ngesikhathi ekhankasa-ke eMauken Kroonstad uveza ukuthi ungenele ukhetho ezifundazweni eziyisithupha okubalwa phakathi Free State, Gauteng kanye neNorth West. Umholi we-ACT u-Ace Magashule uthi iqembu lakhe lamukelwe ngesasasa endaweni alethule kuzo. Uthi iqembu lakhe lizolwisana nokuntshontshwa komhlaba, izidakamizwa, ukukhulelwa kwezingane kanye nokushushumbiswa kwabantu. uMagashule uthi ngenzeka asebenzisane namaqembu afana ne-MK okhethweni lohulumeni basekhaya ngo-2026. It's unfortunate that we didn't know that this one has registered the party, this one has registered the party, this one is... But we have met. We have met several times and we are in a patriotic front. Njengoba eqhubeka nokuhambela izifundazwe ezehlukene uthi iqembu lakhe lizothola amavoti amaningi kuzo. We're going to take the Free State. The Free State is going to... Government on the 29th of May will be government of ACT. And that's why we are calling upon the people of the Free State, the people who are public servants. They mustn't fear. The municipal workers mustn't not fear. Kusenjalo ezinye izakhamuzi zithi zizimisele ukuvota ize zibhekene nezingqinamba emphakathini yazo. Nothing. I can't see nothing. Why? Obvious. They're all the same. Who's all? Is it all the political parties? All of them. Magashule uzokwethula umqulu wakhe wezethembiso mhla ziyi-18 kuNhlaba eBloemfontein. Mbukelisi sathi iqhwe etolo kanti masibuya sizokuphathela uWT. There's nothing wrong structurally with regard to the bridge. We do have a structural engineer's report that indicated that the bridge is still safe. Umphathi womkhandlu dolobha iGoli uFloyd Brink uthi amathimba ehlukene asebenza ubusuku nemini ukubuyisa ugesi kanye nokulungisa imigwaqo eyacekeleka phansi ngesikhathi iqubuka umlilo ngaphansi komgwaqo uM1. Mbukelisi kubingelele sikwamukela uma ngabe usanda kungena udabeni oluhambe phambili besibike ukuthi ithimba labatakuli liyaqhubeka nomsebenzi wokuzama ukutakula abantu abangaphezulu kwama-30 abavalelekile ngemva kokubhidleka kwesakhiwo eGeorge Western Cape. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona ku-YouTube naku-SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Umholi weqembu iGood Party uPatricia de Lille uthi umzamo wakhe akuwona okunqoba ukhetho kodwa nokwenza umehluko emphakathini. uDe Lille besemkhankasweni eGqeberha eEastern Cape. Inkokheli yeGood Party uPatricia de Lille uqhatyelwe izandla ngephulo lakhe lokuzisa iwafa esemahla kubathandi nabalandeli bakhe kwingingqi yeNorthern Areas. Eliphulo selinabile kumaphondo afana neNtshona Koloni kunye naseGauteng. Uthi ufuna izikolo ezingathatha intweni zixhamle koku. We've done our sums, we've done our budgeted, we can fund it up to 2026. Come 2025 we will review it because what we intend doing is to spread it out to other areas. We've already identified 3 more areas here in the Eastern Cape. And hopefully by that time government would have put in the fiber and brought the Wi-Fi to the schools. Noluntu lwalomandla luthi luza kumvotela. Singabantu basetyhini singabantu bablack sinematyotyombe sinendawo sihlala kuze sifuna ukwenzela uphuhliso. Although singakayiboni negudi mhlawumbi izasenzela siyathemba ngoba sikuyigudi. I'm working here as a community worker for 23 years. That I am involved in the community and in the basic needs of the community. Eliphulo le Wi-Fi yasimahla liza kunabela nakwilokishi yakwaNobuhle eKarigha. Ndikuzolani Moya wendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni. Umkhandlu dolobha iGoli uthi sekuphephile ukusebenzisa ibloho M1 oqubuke umlilo ngaphansi kwalo ngolwesithathu olwedlule. Umphakathi empeleni umphathi womkhandlu dolobha iGoli uFloyd Brink uthembisa ukuthi uzoqala maduze umsebenzi uqinisa leli bloho.
Umphathi wedolobha laseGoli uFloyd Brink ubambe isithangami nabezindaba nalapho eqinisekise abashayeli bezimoto kanye nabasebenzisa umgwaqo ukuthi ibloho M1 likulungele ukusetshenziswa abashayeli. Lokhu kuza emva kokuthi qubuke umlilo ngaphansi kwaleli bloho ngolwesithathu olwedlule. There's nothing wrong structurally with regard to the bridge. We do have a structural engineer's report that indicated that the bridge is still safe in order for us to use the bridge. Inkampani ehlinzeka ngogesi yeGoli City Power idalule ukuthi izodinga imali eyizigidi ezingama-23 zamarandi ukulungisa umonakalo. Overall work in its own entirety is going to cost 23 million. But this will include from the bridge, including what we are trying to do through our interconnector cables. Kusenjalo lenkampani ithembisa ukuthi ugesi ungase ubuye namhlanje eParktown West kanye naseBramfontein. We are working tirelessly to make sure that electricity that is going to be restored through the temporary means. We want to at least bring the first batch of customers tonight. ICity Power ithi cishe kuzothatha amasonto amabili ukubuyisela isimo kwesejwayelekile. Izakhamuzi zasembalenhle emaXesibeni esifundazweni Eastern Cape zithukuthele esigane unwabu njengoba zisola umasipala wasemzimvubu ngokungalandeli umyalelo wenkantolo. Lo masipala usola ngokubhidliza izindlu zalezi zakhamuzi ngokungemthetho nyakenye ngemva kwalokho izakhamuzi zabe sezingena engezinikela ke enkantolo. Ubugoqo bento eyayisakuba zizindlu abazakhelayo abahlali. Ababahlali bangaxolanga bathi baqala ukwakha ezizindlu ngo-2015 kodwa umasipala uthe gqolo ukumane ezidiliza. Igqwetha lethu ke lisixelele into kuba umasipala ubhalile esisho uba istructures zikhona zaba abantu babedilizela. Basibuza baziphi kodwa zisemazantsi ngasechithwa. Siyile ke sayijonga la ndawo sayibomba indawo esingenoyo kwazi uyamkela thina ngoba indawo ibine firm and indawo dangerous awukwazi ukuhlala phana kuye nabantwana. Ababahlali bathi ayingokamasipala lomhlaba. Indiphatha kabuhlungu kakhulu. Usukela nje besidilizela apha umasipala. Sisinjalo sihlele phandle. Umasipala umi kwelokuba abahlali bazakha ezizindlu ngokungekho mthethweni kulomhlaba. Siyafuna ke ukutsho sengumasipala ukuba umhlaba lo ongu F188 lo bebehleli kuye abahlali bebehleli kuwo ngokungekho semthethweni. Ukanti abahlali babanga ngelithi umasipala uzidilize izihlandlo ezithathu izindlu zabo susela oko bangena embalenhle kwiminyaka elishumi eyagqithayo. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude emaXesibeni. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu noMadlamini. Sibonge kakhulu kuwena ke Masokhele emakhaya kuzo zonke indawo enthemleni kuzo sanibonani nanku umhlahlo wesimo sezulu sakusihla kanjalo nakusasa kulindeleke imoya epholileke maphakathi nezwe kwehlele njalo engxenyeni eziningi nje okela eMpumalanga yezwe kanti ke ngasogwini olisempumalanga kulindeleke ukuthi kilena imoya egijima ngesivinini esiphezulu kakhulu engasidala ukuthi kube khona amagaga solwandle ke kulezi ngxenye ishisandlo elingasalibhebhethekisa imlilo yequbula lindelekile kusukela kumakhelwane bethu iUppington noma njalo iBotswana kanjalo eNamibia kwehlele njalo esifundazweni endaweni ephakeme esifundazweni esise Eastern Cape uma siqhubekela phambili kulindeleke ukuthi ke liphole kakhulu izulu esifundazweni seFreystata ngamazinga okushisa awu7 lapha eBloemfontein liyophola kakhulu futhi ke eGauteng ngo9 degrees Celsius kanti lithi ukufudumala ngasogwini olusempumalanga yezwe kakhulu ke lapha eThekwini namaphethelo kwezinye ingxenye zezwe kulindeleke ukuthi nje liphole ukela esifundazweni esisentshonalanga kanti ke kusasa uma sibheka amazinga okushisa aphezulu lizoshisa kakhulu
kakhulu ke engxenye zapha ko-Uppington kwehlele e-DR kwazise ke lapho kulindeleke ishisandlo nasengxenye eyiphakeme esifundazweni esempumalanga koloni i-Eastern Cape. Kwezinye indawo kulofudumala nje esifundazweni ese-Gauteng lize lishisa kakhulu ke esifundazweni ese-Limpopo lapha koMosina koPhalabhora nakoMbombela. Singakho namhlanje sibikezelo sezulu sisameleni kusasa ngesikhathi esifanayo makuze kube ngokuzayo kaDlamini umntwana uthe exabeni. Mbukeli sizibeka lapho ke ezakusihlwa kusasa bakhono zakwethu nezindaba zesixhosa. Yebo sokhelela inkosazane uManzuza umshazi kanoyishada kaMaqhoboza kuze kube ngokuzayo sale kahle.